Kanjena thina ubutshitshibetha busile. Tshela usijwayela kabi lo mfana. Chomi sisi ngiyakutshela lo mfana usijwayela amasimba uthi thina ubutshitshibetha busile uthi thina siyahlola. Naba lapho. Bangidlisa lapho. Itshitshi wena luqambe. He laba. Itshitshi wena luqambe lathini. Amkulitshitshi wena. We apho usibukani lo? Hayibo wena, vele usibukani? Nithi kwenze njani bo sisi? Sawubona. Cha. Phela nginizwa kahle nithi kwenze njani? Sithi usibukani? He up, ngisaqhubeka nalomsano wenini. Hey niyawenza udoti ingane, kazi niyobanjani? Hey. Baba matshitshi size siyafa ngicabana sishade noJesu impela. Shala chomi. Itshitshi wena uqambela thina amanga. Itshitshi wena uqambela. Itshitshi wena. We princess, Albi. Nasi lesangoma leswathi umama masisibona sibaleke. That's that MVP right there. Lo munye umama uvule into ilo yini lezinto lezi. Yini le nkukhu ezimhlophe lezi? Oh, le nkukhu zezulu lezi. Hayi man, hey, lezi zabelungu lezi bethu. Khona mthuthu, khona umama odayisa la mthuthu ngani? Ah, bese uzokhuluma indaba yenkukhu, yabo bethu yabo yabo amakhelwane bethu. Indoda ngisho lapha kaMncube bethu, yabo lapha kaNcube lapha ngasekhaya ka-R bethu. Ya ngiyabona ngale ka R uthini wena sicela? Yazi vele sigcwaleni ngabo namhlanje ntambama madoda. Bona basekupholelanga eliyashisa lendaba. Intwana sasuyibamba le ntwana iyasijwayela le ntwana. Ah, ndotomfisi, mesenze njani? Intwana iyasijwayela impela. Jwayela kahle sebeyajwayela. Intwana ayigcwali leli bhasikili solithatha. Thatha vele le bhasikili. Sathini impela bajita, iyasijwayela impela. manje. Yaphela lapho. Ubani? Akafafaza akafafaza isidini. Uyanyanyisa. Igama, igama. Ngizwe nithanda kabi indaba kodwa nje Ayikho usikhaphele ngendaba. Akanginyanyisa akanginyanyisa nje. Bethu yo akanginyanyisa. Tshengisa phela isithombe salo mfana. Awungeke sisi. Hayi ngeke ngeke ntombazane ngeke. Hayi lo lo uyawashaya Ngicele mina mngani. Yabona mngani wayifaka la angeke uphinde uphume. Yabona mfana lo uyibhokola. Eh njengoba sikutshelile ukuthi umbhoqolo lo mfana. Ubeka ke naye ke wena. Yabo makushaya ungalokothi sisi ungayifaki ungayifaki. Ayi ngiyamizwa sambeni ayi. Sambeni eh nawe indaba yakho. Hayi. Hayibo yini wena? Ubalekelani lona? Hayibo. Ogudula lona. Udlula ikhaya yathi naye lona uzovela sithi shu yini yini. Jwayela nje. Hayi. Yebo mfethu akusunompilo lo. Hayi nguye Eh, nguye unompilo. nguye. Semnandi baba mfethu. Yona nompilo, namanje ufuna ungiqoma. Angiyeke wena ngimina ncane. Ngeke-ke lo uzumsitheke njengamanye amantombazane la uhlezi wathi ngeke-ke nje lo ngeke ngeke ukubone-ke nje lokho ngeke. Hayibo! Mafayese futhi! Ya majida singizini majida la. Sangashela ibhayisikili lapha ekhaya mfethu. Yazi khonto engiphethe la. Ushini wababa mfethu. Musakhuluma khumbula into esikhuluma ngayo le. Ya mfethu soshaya yona namhlanje. Hayi wena. Ya mfethu. Ayiveze ebantwini abaningi. Ya bhoza yami. Qinisile mfethu lapho. Sikholeni khona madoda silinde. Ya mashini. Yazi kusasa usuku olukhulu kuzofanele siye kwi-beauty contest yabo. Yabo bafethu niyazi nje ukuthi nina kufanele siyilungiselele bafethu. Yo angisajahanga bafethu nje uma kuthi khona la phakathi kwenu ongazi nje mhlawumbe ukuthi agqokeni yabo like phela mina ngiyangazi ukuthi lezi zinto kudala base ngiyihamba futhi nje ngihlezi ngiphoqa certificate bafethu ngicela ukuthi nize kimi uma kuthi mhlawumbe vela khona izinto mhlawumbe kini ezingahambi bafethu asiqaleni-ke yabo mina le nto le mangenza nina nizoyenza lento engizoyenza sizana yini bafethu. Yes girl, talking. Wena usuthathe usumo wami ngicela ungisize la yamajongo ezoshela mangicela uwatshela ukuthi wena uqomele kwaZulu uthando lwethu sanikwa phezulu wena ungumayizuzu makunyamajongo ezoshela mangicela uwatshela ukuthi wena uqomele kwaZulu uthando lwethu sanikwa phezulu wena ungumayizuzu makunyamajongo ezoshela mangicela uwatshela ukuthi wena uqomele kwaZulu. Ngibonile yini mantombazane? Girl, talking. So Fifi-ke uyalandela Geli. Ngibonga we ingazami zonke ngizaziwa nguwe angimiselanga mina ukuphoxa nguwe mfamoni zothando umale kwaZulu bathi ishayila kakayosi oyosila kakayi kanti nosedlile ulicala nje ngiyohamba ngibuye ma. Yes girl, talking. Yabona Geli ishayile shame yabona wena ngiyakuvuma shame yabo ishayile Geli yabo guys siyabonga-ke amahle yalandela Geli conga ngiyophila kanjani ngiyophila kanjani ave ngiyothemba abancane ngicela ungisize la yamajongo ezoshela mangicela uwatshela ukuthi wena uqomele kwaZulu uthando lwethu sanikwa. Yes girl, talking. Clock it, yes girl. Now uyazi-ke girl nguwe kowokugcinayo sisi singangena. Uthando lwethu sanikwa phezulu wena ungumayizuzu makunyamajongo ezoshela mangicela uwatshela ukuthi wena uqomele kwaZulu uthando lwethu sanikwa phezulu wena ungumayizuzu. Yes girl, clock it. Yabona bafethu kusasa siyawina bafethu ngiyabonga bafethu yabo lento le siyayithatha. Yabona bafethu amafoni nje aqashe mangeke baze basiqede amantombazane. Who's this? Nkutha lutho na mngani wami wakudala. Hawu Nkutha boy wangena wathula kuhambani phela wena ujwayele ukuthula bakwenzeni? Nkutha of what? Yo man, you smell poverty man. Hey. Don't stand in my side. What the fuck are you man? Kenze njani ndoda? Hayi Nkutha mfethu lo mngani wethu mfethu Alan Smith mfethu lo uzovakasha ngapha usuwale eJozi ntwana. Manje mfethu yini la ikhuluma mfethu? Ukhuluma ishangane uyishangane lo ngoba mina ngumZulu. Angikhuluma into engayiqondi ma yini ngayo. This guy is mad man. I can't even hear Zulu. Namkabi yami ngibekezelele kwanele angikuzwa uma ukuthi uthini. Le nto yakho kumele uyiyeke. Hawula umjita, nawe angihleli nomuntu awumuzwa nokuthi uthini. Shuthi kade uyidumele. What the fuck? Duma of what, man? Yeah, you two boys you are disgusting, man. You annoy me. You smell poverty. You two. Futhi sinumovayithi. Ayasijwayele umjita, uba wona umovayithi. What the fuck? Don't busy follow me. You understand? I'll hit you now. Ndoda uqale wathi nginumovayithi, usuthi manje ngiyashisa uba ushisa nginsizwa umZulu ngikusha manje. Hey man, listen here. It's the last time I'm warning you. You understand? Hey, this guy doesn't know me. Ya, isifike la ngithanda khona-ke, ayikhali. Madoda, ucheese boy verse indoda yomZulu. Ayikhali babheki. Washaya! Sanibonani bantwana bami. Yebo, Aunty Pinky. Ngiyathemba ukuthi naphila. Namhlanje ngizonifundisa ngempilo. Yebo, Aunty Pinky. Namhlanje ngithe ngizonifundisa ngempilo. Ngizoqala ngani-ke bafana? Insango iyamoshelana kusasa. Example khona nje abafana abahlala la nabo baqala kancane kancane ngokubhema amaphepha. Manje balebe baqhubeka ngamaphepha ogwayi bagcina sebe addicted ensangweni. Sizakini-ke mantombazane. Yabona lo mqondo wenu okufakana la. Kuthiwani ngesiNgisi i-peer pressure, yezwani. Le nto yenu nani ukufaka iy'kete ey'ncane, le nto yokugcobezela imilomo, ukugcobezela imilomo, yena lena leyo. Nani, nani nje nani, nimitha nisasebancane. Umuntu usuna-14 years kodwa usumithi, usuqhubane nesizwe. Abafana bayagwinyisana ibhola. Bantwana bami, isikolo sibalulekile. Yabona wagxila esikoleni nezinto zakho nazo zempilo kuzohamba kahle. Yabona nje uma senibadala ufuna ukuba yini bese uyafunda leyo career leyo oyikhethile izoyenzeka. Bantwana bami, gxilani esikoleni nifunde kahle. Mantombazane niyiphathe kahle ningafani nalaba abanye. Laba nje kwamanje abazi nokuthi bagcinaphi komama bayishiya kuphi abazi. Nani bafana yekelani insanga angazi sesinibona lapha sen nangiyimoto lapha sekuthiwa hlehla ama-ole senicelela ama-2 rand lokho nje siyakubonga. Siyabonga Aunty Pinky ngokusiyala. Ilokho konamhlanje lokho engikukhulumile. Niphathe kahle, nifunde, nenze amasaseni abe bright. Siyabonga ke seningahamba kahle. Khathele isikole manje nasesikoleni abangani bami bangihleka. Ngikhathele ku-uniform engiyigqokayo singikhathele Ayikho imali senze njani ngoba phela imali ayikho. Ngikhathele mina nabangani bangihleka esikoleni bathi ngigqoke izinto ey'dabukile Kahle. basidelela. Phela ubaba akasebenzi nje kumele yenze njani? Ezokuthi ngiyabazi laba bethu. Ithi phone wena. Mate! Mate vuka! Mate! Mate! Mate vuka! Bonke abangifunayo bangithole kula mazwe. Bonke abangifunayo bangithole kula mazwe. Bonke abangifunayo bangithole la. Bonke abangifunayo bangithole la. Ngibashiya la njengamanje bonke. Bonke abangifunayo bangithole la. Ungangilandeli ndoda. Ngithi ungangilandeli. Ungangilandeli ndoda. Ungangilandeli ndoda. Ungangilandeli ndoda. Ungangilandeli ndoda. Nayi le ndoda iqhamuka kwangcono-ke asifithi. Simashana. Ah mfethu. Khambani ngalabantu. Yazi mfethu ade bezokufuna labantu mfethu apha emini mfethu. Bafeni nade bebongaka. Eh bebaningi bafeni abahadi mfethu aphana mfethu. Uqeda Ah kuzomela uhambe le mfethu. Hlahlambe sigebengu mina njengamanje ngindlela neqiniso ngizobabona emakhaya. Mfethu unibona imithi yini uqhamuka ngaphi mfethu? Phuma ukuyogeza nje. Hayi ngiyakuzwa bhoza ya. Uyongilalela uye lapha erumini lami ukhiye ungaphansi kwelo. Phansi kotapeti yes. Lo ngemuva uye endlini yami uthathe zonke iy'mpahla uyigqoke kube zakho ngiyakupha. Uyangizwa sigebengu ukuthi Angigcweleki mina so. Shuthi iroom lakho vele sekuyilami yabo. ngazodakwa sigebengu iroom elami ngisazobuya. Angiyakuzwa ke sigebengu ngiyazwakala yabo. Sigebengu isikhathi edliwe yinje. Awungazi awungibonanga ungigcine mina. Iyobambana. Hey lo mjida lo ngishaya nenkinga kanje. Buka mase ngiseningethe bawunquma yazi abantu mfethu. Eh usekho nosifebe uyitshela ukuthi ngizokuncenga. Ngabuseza. Hawu, ndoda mfethu, ubuya phi ndoda mfethu? Eh ndoda mfethu ngikhuluma nawe phela mfethu. Wena ndoda ungibingeleni nje usufika usuthi ndoda umfethu ubuyaphi. Yini? Kwenzana? Ndoda mfethu kubi mfethu yazi. Yazi ngikhuluma nje mfethu uRambo mfethu uye emakhaya. Hayibo. Uye emakhaya? Yini kwenzani? Mfethu samkhumbula ubulakhe mfethu wayeloshona nosibangela mfethu. Isosha lakhe ke mfethu simangela. Lenzeni social lakhe? Hayibo indoda ukhulume ndoda. Iye mfethu angithi nawe uyamazi mfethu uRambo unenkani kanjani mfethu. Ngikhanda eqinile mfethu. Sesi sizahlangana bese ntwana isosha simangela mfethu. Wathi mina asibahlukanise bese ngiyamtshela ngisazi bese ngiyamtshela bese uthi lentwana bese ngiyayazi bese umjida lo wakhipha intshisa waduka imfana wasimangela mfethu. Bese manje bese ngididekile angazi ukuthi intwana leyo ukuthi iyaphila noma ayiphili mfethu ngapha bese sifuna abantu mfethu. Yazi bese ngikhuluma nje amacala bese usuwasithule ngami mfethu uRambo mfethu ngoba sebuyelele emakhaya amacala bese uwathule ngami nje. Yo. Ayi cha nami ngathi kungisizile ukuthi kube umsebenzi ekhaya. Ngiyamazi mfethu Rambo, ngiyamazi. Akafuni kulalela muntu lo muntu. Ngiyamazi, ufuna ukubulala kwasana. Azini mabhiza. Mina mfethu ngisawushaya inkantini mfethu ekhaya bokuningi mfethu okula ekhanda mfethu ya. Kuningi. Mina ngishaya inkantini mfethu. Angazi ukuthi ngizolala yini nasekhaya mfethu noma amahada athi ngenze iphi ekhaya mfethu. Mfethu ngishiya kanjalo mfethu kuningi mfethu ukubona kusasa phoza yami. Yo, umuntu njena. Fike enza igemegeme lana elokishini bese ayahamba emakhaya. Nalesifebe lesi angijwayele. Emadoda nizwile yini ukuthi uRambo uhambile? Hawu, uhambile uRambo. Hey kwangcono ndoda. Hey kodwa ngendaba yebhayisikili lihamba jita ngakho. Emadoda, mina ngiyafisa ukuba uRambo madoda. uRambo madoda inkunzi liyasatshwa liyana madoda. Hey mina angazi noma niboni yini madoda. Madoda niyazi uRambo uhambeleni. uRambo uqeda kubulala untwana lo mfishane. Hayibo ngizwile inja liyana bafana bami. Leya boza yegame leya bafana ngibhalile la. Ndoda ningayixoxi indaba yalo muntu ke madoda. Angeke funi mina ngiyixoxe indaba yalo muntu ekhaya. Nathan sambi manje ayisukulethi manje. Hey baba. Samba.